sifunde isingisi. Sayo 10 minutes. Genesis 33. 32. Verse number 22. 32:22. Sihloko sakhona sithi uJakobe ubambana noNkulunkulu. Genesis number 32 verse number 22. Sihloko sakho sithi ubani? uJakobe ubambana noNkulunkulu. Wavuka ebusuku wathatha omkakhe ababili Wavuka ebusuku wathatha omkakhe ababili nezincekukazi zakhe ezimbili nengcekazi zakhe eziwu-2. nabantwana bakhe abayishumi nanye. Wawela ezibukweni elithiwa iJabhoki. Amen. Wabathatha wabawelisa emfuleni wakuwelisa nalokho anakho. Wasala yedwa uJakobe kwabambana naye umuntu kwaze kwasa. Number 1. Telephone cela kuphila. Wasala yedwa uJakobe kwabambana naye umuntu kwaze kwasa. Amen. Esebona ukuthi akamhluli wathinta esikhoxeni senyonga yakhe waphinyizeka uJakobe esikhoxeni senyonga esabambene naye. Wayesethi angahambe ngokuba sekuyasa, kepha wathi anginakukuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga. Wathi kuye, ungubani igama lakho na? Wathi nginguJakobe. Wathi igama lakho alisiyakuthiwa uJakobe kepha uIsrayeli, ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. uJakobe wayesembuza ethi, ake ungitshele igama lakho. Wathi ubuzelani igama lami na? Wayesembusisa khona. uJakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iPhenieli, ngokuba wathi sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso, nokho umphefumulo wami wophulwa. Amen. Angifundela in English song. Verse number 22. Verse number 22. It reads as follows. And he rose up that night and took his 2 wives. He rose up that night and took up his 2 wives. And his 2 women servants. 2 women servants. And his 11 sons. And passed over the ford Jacob. Verse 23. Oh, Jabbok. Amen. Verse 23. And he took them and sent them over the brook and sent over that he had. 24. And Okay. Jacob. Since I issued let me read mine. After he had set them across the stream, he sent over all his possessions. So I put that 24. So Jacob was left alone, and the men wrestled with him until daybreak. 25. 25. When the man saw that he could not overpower him, he touched the socket of Jacob's hip, so that his hip was wrenched as he wrestled with the man. 26. Then the man said, let me go, for it is daybreak. But Jacob replied, I will not let you go unless you bless me. 27. The man asked him, what is your name? Jacob, he answered. 28. The man said, your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with humans and has overcome. Okay, because verse number 24, 28 in front of Ocean. Then the man said, your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God, with humans, and you have overcome. We can make close our eyes. Father, bless the good from the wisdom. Eka, Jesu Kristu.
waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu izwi lakho liyaphila. Liphefumule nguwe linamandla. Liyasiqondisa nasendleleni. Amen. In simple form, ngifisa nje ukukhuluma ngento encane esiphuma ku-2021 sesingena ku-2022 angithi before kushawa u-12 o'clock sizothandaza la mhlawumbe ngo-5:02 noma before 5:02 sizothandazana sonke noma ngo-12 sizothandazana sonke until sime la simakhona. Amen. La bengifisa nje ukuba uNkulunkulu umoya engcwele if le topic yethu yezwi lanamhlanje mamthusi besoyipa isihloko bese uthi uNkulunkulu asipha amandla okunqoba anganoma kusasho kahle kodwa ngesiNgisi to overcome. Into yokuthi overcome nokunqoba. Is it right? Amen. So yona uNkulunkulu into ayibekile empilweni yami noma emoyeni wami even on Christmas Day sa record intshumayela don't talent I think kwaba ne problem ongayifaka noma kwenza kanjani ifoni yakhe yenza kanjani. But uNkulunkulu ekhuluma nje the same thing to overcome. Amen. Uthi unyaka ozayo uNkulunkulu will give us that grace to overcome. Hallelujah. Uma kuzo overcome izinto uzonqoba kusuka kade zikhona izinto ezikhona izoba khona. Achaza umuzonqoba ukuthi izinto azibi khona kodwa ziba khona. Bese uNkulunkulu akupha amandla to overcome. Bungasho bakhona umuntu ongasazi isiZulu la ongasazi isiNgisi. Kodwa ngobulele it's fine. So in simple form lana lasifunda khona. Where we are reading. Khona ubhevela uthanda ngameduze kwakhe ufethe ngaloko communication akakuso. So lana lasifunda khona incwadi it's all incwadi kaJakobe nencwadi kaGenesis. uNkulunkulu la haleluya noma uJakobe la kwase kufika isikhathi sokuthi awele ayohlangana nomfowabo. Amen. Lana uJakobe kade ethathe ifa okwakufanele kube kamfowabo alenzela waqhwa kumfowabo. Amen. So wabaleka kuJakobe istory siyasazi. Wabaleka wahamba waya kaLabani kamalume wakhe. Umefika khona wafike wabuseka. Hallelujah wanamandla kakhulu ngoba busubusekile uba namandla. Amen. So wabuseka wa right yonke into ihamba kahle but kodwa emoyeni kukhona uguilty ukuthi one day fanele aphindele ekhaya. Amen. So lana uma sefaka aphindele ekhaya usenamakhosikazi awu2 unemfuyo unengcebo una yonke into ongayicabanga. Amen. Kodwa inkinga ekhona manje ukuthi sefanele ayobhekana nomfowabo azalwa naye eswini. Amen. So in his mind unalento ukuthi ongenze ukuthi umfowethu bengibona angibulale ngenxa yento engayenzi ngathatha isibusiso sakhe. Amen. So uthi angikwazi ukuthi ngibonane nomfowethu ngazange ngiyilungiselele qala ukubhekana nomfowethu. Amen. Because umfowethu ufana njenge threat ongenze lamandla enginawo lengcebe enginayo iphalale kugcine ibe useless. Amen. Kodwa ukuze ngikwazi ukubhekana naye umfowethu lithi lana before azabonana nomfowabo he decided ukuthi akathatha unkosikazi athathe abantwana bakhe athathe all these positions ukuthi imfuyo ekhona ngaleso sikhathi okwesikhathi samanje ongabe imali. Amen. Yonke into ayinayo wayiphusha aside wayibeka eceleni. Amen. Engesikhathi kususa konke wakwelisa konke eqala wasiyasala yena kodwa kone kuwele wawelisa unkosikazi wawelisa nje wawelisa amakhosikazi wawelisa imali wawelisa yonke into abangaphesheya wasala engenalutho kodwa wasale noNkulunkulu. Wathi kungisiza ngani ukuba nomfazi noma nokuba nabafazi bese ngiba nengcebo ngibe nemali ngibe nakho konke kanti sikhona isitha sami ahead of me which is my brother. Amen. Lithi ukuze ngikwazi ukuyobhekana nomfowethu. Amen. Engimtshontshele ubuNkulunkulu engimtshontshele ubuzibulo ongenze umfowethu angibulale umfowethu this time he's like an enemy of mine. Just as we are going to 2022. Amen. Zikhona izinto ezisilindile ahead of us. Hallelujah.
kunezinto ezisilindile ezisilinde ngo-2022 izimpi engasizona izimpi zika-2021. 2021 sibe no-corona. 2021 ngoba khona iy'nkinga emsebenzi ba-retrench abantu. 2021 there are lots of problems abantu ababe nazo. Abanye badivosile, abanye baba ney'nkinga, baba namacala, abanye bagula. There are lots of problems ababe nazo abantu ngo-2021. But uthi uJakobe lezi zimpi zonke yonke into engibenayo angibonise yonke into ngibhekane ngqo noNkulunkulu. Amen. Ukuze ngithi ngifika ku-20, ngithi ngifika kumfowethu kodwa amandla senginawo. Then the Bible says uJakobe wahlala kuleya ndawo wabonana nomuntu. Umuntu it was God himself. Lithi iBhayibheli wrestling with God. Hallelujah. Abambana noNkulunkulu ubusuku bonke. Uma eqeda ukubambana noNkulunkulu ubusuku bonke, lithi uNkulunkulu wabosakuyasa ekuseni. Amen. Kwa uNkulunkulu othi ngcono ungidedele. Hallelujah. Lithi uJakobe wathi angikwazi ukukudedela ungangibusisanga. Uthi uJakobe angikwazi ukuyobhala nomfowethu isibusiso ongenaso sikaNkulunkulu. Nginaso sikababa ongizalayo. Singenze ngaba nabafazi, sangenza ngaba nengcebo. Kodwa isibusiso sikaNkulunkulu sikwenza ube ne-protection. Hallelujah. Jacob wayefuna ukuvikeleka, wayefuna ngoba umuntu noNkulunkulu uyavikeleka. Uthi noma unemoto, noma unomfazi, kodwa uNkulunkulu avikele imoto yakho, avikele umfazi wakho, avikele izingane zakho. uJakobe wayenakho konke, kodwa yini into ayifuna i-assurance yokuba noNkulunkulu. Amen. As we are going to 2022, abanye banemoto, abanye banabafazi. Kusiza ngani uba nomfazi kodwa ungenayo i-protection. Ngoba uyothi uhambile uyoshumela ukuthi umfazi ufelile. Amen. Ngiphinde hlaba ningizwa kahle. Kusiza ngani uba nemoto, ngoba uthi sobe imoto uthi imoto ingene kwi-breakdown noma imoto ihlale nenye imoto ashasa nenye imoto yafa yaphela, yaba beyond repairs. Kodwa uNkulunkulu unakho konke. Ngoba uNkulunkulu yena oprotecta yonke into yakho nayo. Bengifisa kangakanani as you are going to 2022 that you shall overcome zonke izimpi esohlangana bena nazo. Jakobe overcome uvalo wenefear yokusaba umfowabo, uthi umfowabo ngenze ukuthi angibulala. Impi kaJakobe yayodwa, it was fear. Ngokusaba ukuthi umfowethu angimazi umcabangelani. Amen. Hallelujah bazalwane. Kodwa yini uJakobe into abanayo? Wathi ngcono ngibamba nokuthi wabambana noNkulunkulu, uNkulunkulu enjengomuntu. Wathi uJakobe ngikudedele uqala ungibusise kuqala. uNkulunkulu asikuswela namhlanje, you are no longer Jacob. Ngoba igama lithi Jakobe sandile lisho chaza bani umtshontsha into umtsholi into le into ecisha thisela isho igama iJakobe chaza uthini. Abantu abaningi nabalazi iBhayibheli kuzwa phansi ngomfazi wabo. uJakobe ontshontsha khona igama le uJojo umtshontsha yini lento le yimi ngifuna igama le a deceiver, not really a deceiver, kodwa liyangisana nomtshontsha. Amen. Uthi igama ngifuna uJakobe, igama iJakobe lisho kuba yikruger. Uzokuthola bese usho nge-English, ungathi uthola igama ethi kruger nge-English lona lilelo lesithothi kruger. Amen. Umtshontsha uthatha izinto engasizona ezakho. uJakobe yikruger kanti lithi Israel. Hallelujah. Wayesezoba isizwe. Amen. Washintshwa before awele. Wengakwazi ukuwena engazange azashintshwa. Nalifisa uNkulunkulu ukuthi ashintshe eseswela u-2022 singabishana ama-character desinawo ku-2021. 2021 was very difficult. Unzima. Hallelujah. Sifisa ukuba songena 2022 singene character, singene ne-character kuba ngathola igama kaJobe, ngalikhumbula kahle ubuqili uyiqili. Phanga ingakubona uJacob Zuma, igama iJacob ubona uJacob Zuma yiqili. Lelo gama chaza ukuthi uqili uyiqili. Dazi umuntu ngakuthiwa ugedla ihlekisa ukuluma kuphephethe athi into enze ngathi ayenzanga yiqili.
Uhlobo lamandiya ehlangana aqaleni. Lama Pakistan. Jusha namakhumbi azange ngihlangana ehlanganile nawo uyiqili. Namanje uphuma esibhedlela wagula into ongayazi ubuqili into yakho ulandela igama lakhe. Bengifisa uNkulunkulu asiphe igama elisha siyongena 2022. Igama la efisa ukungena 2022 is to overcome. Uku-overcome noma impilo afika kodwa inqoba. Uhluphe mafika uhluphe nomnqoba. Uma fika ugula uzokwenqoba. Uma fika izipho uzozenqoba. Uma fika izifo uzozenqoba. Uma fika inkinga uzozenqoba. Uma fika uhluphe uzokwenqoba. Uma fika imicibisholo uzoyenqoba. Ngoba unikezwe igama elisha to overcome. Lokwenqoba. It's 12 o'clock. Say in the name of Jesus. In the name of Jesus. Go kuwahlula 2021. Ungaphumeleli kwa 2021. Ungabinalo lutho ngo 2021. As I'm crossing over to 2022. I shall overcome all circumstances. I shall overcome all circumstances. I shall overcome poverty. I shall overcome poverty. I shall overcome my weakness. I shall overcome my weakness. I shall overcome sickness. I shall overcome sickness. I shall overcome poverty. I shall overcome poverty. All the arrows of the wicked. All the arrows of the wicked. I shall overcome it. I shall overcome it. Izimpi zakamoya. I shall overcome it. I shall overcome it. Wealth and riches. Wealth and riches. Grace and mercy. Grace and mercy. Protection of God. Protection of God. Isongena nawe. 2022. I shall fear no evil. I shall fear no evil. I'm no longer alone. I'm no longer alone. But with the Lord Almighty. I'm with the Lord Almighty. Izimpi zika 2022. Angingedwa. Kodwa ngizongena noNkulunkulu. Ngo 2022. Sengiyangena. Angingedwa. Kodwa ngena noNkulunkulu. Awushiye isandla ungena, awushiye isandla.
Hallelujah. Amen. Ila iBhayibheli uJakobe wawelisa inkosikazi, The Bible says Jacob wawelisa abantwana bakhe, transferred his whole family wawelisa ingcebo yakhe yonke into, wayinikeza uNkulunkulu, to God. wawelisa ngaphandle wasala noNkulunkulu. And he was Say, I declare I declare that my wife belong to God. That's my wife belong to God. I declare I declare my husband belong to God. my husband belongs to God. I declare I declare my children belong to God. my children belong to God. I heard my sister's boy the Tandazala. I heard my sister's boy when she was praying. I heard my sister's voice. She was saying, She was saying, Lord God, Lord God, protect my child. protect me. Hallelujah. I want you to make a declaration that my child does not belong to me, but my child belongs to God. Imoto yam belong to God. As you pray, I've been praying for believers as well. Khona nabazali baseMarashal International Ministries. Oh mama, oh baba, intombi, insizwa. Abazali bakaTshatsha. the church branch, Hallelujah. Abazali baseMona. Mona branch, Abazalwane bakuNkosi yami basihamba nathi. Abanathi branch, Bonke abazali abakhonza nathi ebandleni. all the congregants, Bonke they belong to God. all the brethren, they Akekho noyedwa ozofa. Akekho nozogula. no one shall get sick. Kodwa sonke sokuphila. But we shall all I be want alive. us to make a declaration. We shall make a declaration. Let's declare ukuthi 2022 Let us all declare that the year bonke okwethu belonga kuNkulunkulu. all our assets are belonging to Ngoba God. if into yakho inika uNkulunkulu, if into yakho inika kuyiwelisa ubambana noNkulunkulu. uNkulunkulu If you are transferring your belongings to God, you are left with God. kwenzeka nje. This is what happened After Jacob, after Jacob. esebambane noNkulunkulu, After he was left with God, naye wawela. now he passed over to another He side. crossed over. He crossed over. Lalela. Uma uJakobe esewela, When Jacob passed over meet his own brother. and he met his own brother, This is what happened. you know what went there? Umfowabo umembona, When he saw his brother, wamjabulela, he was happy, wamhaga. and his brother hugged him. Wase umfowabo waletha imfuyo ethile wanikela ngayo kuJakobe. And his brother gave all his riches to Jacob, his brother. Not all, but umfowabo wanikela. uJakobe wayenezinto anazo azonikela ngazo umfowabo. Jacob has his gift that he was awaiting to give to his brother. Kodwa umfowabo umembona nomfowabo naye wanikela. But when his brother also saw him, he also gave him. Because uma ubambana noNkulunkulu, Because when uNkulunkulu uyakwandisa. God increases you. Uma into zakho inikela uNkulunkulu, If you give your own belongings to uNkulunkulu uyakwandisa. God increases you. If let's say the declaration, I want us to make it. say I declare. I declare. Indeed, this is 2022. Indeed, this is 2022. It's my year to increase. It's my year to increase. It's my year to multiply. It's my year to multiply. It's my year to overtake. It's my year to overtake. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Say 2022. 2022. Indeed, this is the year 2022. Indeed, this is the year 2022. My year to increase. My year to increase. My year to multiply. My year to multiply. My year to overtake. My year to overtake. Because I'm not alone, Because I'm not but alone. I'm with the Lord. But I'm with the Oh, Lord. Shalom Tandas.
want you to anoint yourself. Ungaqala lapho nithi faka nentile esandleni sakho laba khanda bakhathola ukosiya. Anoint izandla anoint ikhanda lakho izandla zakho nenyawo zakho. Unyawo unathela kwi-favor. Remember Jacob ibhayibheli Jacob khathe letha ama-flocks letha zonke izinto enikeza umfowabo wathi umfowabo I already have plenty my brother, just keep it for yourself. Amen. Uthi Jacob no uthathe konke mfethu because ngathi ngibona uNkulunkulu mangibone wena. And I love their attitude. Hallelujah. Ukuthi bebebonana kwaba khona le nto le. Hallelujah. Special connection. Hallelujah. Because onyaka 2022 Because in this year of 2022, izinto ade zisibombile into ade things zisibambe that used to withhold us, kade libambe impilo yethu that used to withhold our lives, sizobhawa kuthina they are going to bow on us. in the name of Jesus. It's our year to increase. We shall have lands and buildings. Makana bakatolo bosia na bakanta na bashandaya. Ila bakasuya na mashandaya na maada. Zela masia kusha makadeka la maanto. Zela maano. Zela maano. uJakob wathola isibusiso. Jacob got a blessing. Wathola isibusiso sikababa wakhe omzalayo. What his father's blessing, his biological father. And wathola isibusiso kaNkulunkulu. And it was the blessing of God. Lezo buso uthi uyayidinga. Those kind of blessings you need. Uyazidinga isibusiso komzali wasekhaya. The blessing from your mother. Isibusiso somzali senza ukuthi uJakobe noma ikuphi la ekhona abusiseke. The blessing of a parent causes Ngisheka amalume wakhe wabusiseka ngesibusiso somzali. even when he was from his family. Kodwa isibusiso kaNkulunkulu Because the blessing of God senza ukuthi athole iprotection entanayo lebuseke level ekhona iprotected. causes Jacob to be protected. Because isibusiso kaNkulunkulu silethe protection Because the blessing of God causes of what you already have. especially of what you are owning, of what you are possessing. If ekhaya usubusisiwe umzali If you are already blessed from your family, by your parents, kodwa sikaNkulunkulu ngenaso, but also consider the blessing of God because you need it. hayi msuku musuku interpret into wrong. If isibusiso sikamzali unaso ekhaya ubusiso umzali, If you have a blessing of your parents at home, kodwa ungenaso sikaNkulunkulu, but if you are without the blessing of God, kwenza ukuthi isibusiso naso it causes the blessing that you have singabi protected, singavikeleki. to be not protected.
kodwa umunazo zowu2 But if you have them both, uthi wanda you increase kodwa into yakhe impahla yakhe ibusiseke while also having. iyona into engibonayo lo nkulunkulu ayenzayo That is what I see the Lord. ngizwe unkulunkulu athi lo nyaka 2022 I hear the Lord saying this. yonke into yenu ngizoyivikela ngizoyifihla All your possessions are going to be for mikhala bashantana basayaya bakapha enye into uyisawu abona ngathi uJakobe ubusekile another thing else also that made him to actually recognize that uJakobe umuyisawu sebona uJakobe when Esau saw Jacob, wambona esemningi he saw him as a multitude. it should be a pity and sorrowful uma singangena ku-2022 unkulunkulu engasibusisanga u-2022 sizobusiseka angenamoto uzoba ney'moto abangenabafazi bazoba nabafazi okade aphumeleli lo nyaka uzophumelela okade fisa ngenakho uzoba nakho imoto sizodlala ngazo makashamba makhathala basi 2022 sizodrive imoto eyinkulu neyincane 2022 sizoshadelo sizoshada 2022 sizongena emzini yethu kunembona ati lwengibona ngithi ngiyafisa ukunkosikazi ukhona ezade ngifastile 3 days ngikule ndawo unkulunkulu zami lwengibona ngihlalisa nabantu abakhulu njengoJacob Zulu ngibona abanye besayina amathenda besayina ama-companies haleluya besayina khona into engikhohlwa ukuthi igama lakho liyabaleka yini benama-organizations igama layona ngithi in the vision And I was saying in the vision, I wish unkosikazi wami ukhona ukuze I nasayine wish my wife was present so that she would sign as well. bengekho lapha kumoya But my wife was not there. kodwa manje ukhona kwela kamoya But fortunately now in the spirit, and sinaye la endlini and we are here in the house. kuzoba kathathu ngibona the same vision Okay, continuously until 3 times. namhlanje ngibone bengibona udadewabo kaSibo Today I was seeing Sis uma bonke Mabongi to be specific. kukhona okay There was Kay as well. sikhona We sibaningi were all present. siphethe isikhwama We were holding sikamabonke esidwele imali and we were holding Mabongi's hand. sithi lesikhwama ngolo sisiseka kama kamabonke uba umabonke akanakile ngaza ntshontshela imali And we were thinking to take it to Mama Bongi. ngabazi unkulunkulu uzosilethela ingcebo ezosimangasa Other words, God is going to bring asizodla sodwa surprise. And we're not going to eat alone. asizodla sodwa We're not going to eat alone. mamthusi sodla ngisho nabazaloma bethu We're sharing with our ngizwe families. unkulunkulu kwayingcwele yathi I hear wamamthusi the Lord, the Holy Spirit saying, Mom, Tusi, kodwa ngisho nakwabanye omama you're going to be supporting it. ngibiza umamthusi kodwa ngisho bonke I omama am making Mom Tusi as a reference, but Nabo I'm bonke referring omama to every family in the church. uthi unkulunkulu The Lord ngo-2022 is saying in 2022, sanizodla iy'thelo zabantwana benu you're going to be eating the fruit of your young iy'thelo zabantwana benu nizozidla the fruit of your offspring. You're going to be inheriting. say the spirit of the living Say God that the Spirit of the Lord. nina nisebenzayo You who are working, nina ke ningasebenzi you who are not working, senizosebenza you are now going to be employed. nyambisa igro sekhaya You are now going to be transferred. abazali benu badlitha ubuthuku zenu Your mothers are not going to say the spirit of the living Say God it, the Spirit of the Lord. nina namabhizinisi bathabane You are having businesses. azophuma ngonyaka Your 2022 business are going to thrive this year. abazali benu bazobe bakwazi ukudla imali Your yenu parents will be now enjoying the money. say the spirit of the living Say God of the Spirit of the say I Lord. decree and I Say declare I decree and I declare. this word of prophecy This is the word of prophecy. shall not pass me by And it shall not pass me. in
hands and declare. Thank you.
khona ukubula bheki thini. The Lord is communicating to each of you. If there be anyone that the Lord is speaking to him or her, be free. If he is speaking, Kulelo lokubonga.